Sure. Hayi kubi konakele lapha eCape Town, konakele lapha eCape Town. Abantu bayamasha Soweto eCape Town ibhara. Kuba yi-deep kloof lapha ama-hostel ahlangene. Kuba nje siwene. Lapho khona kuqhutshwa umkhankaso wokulisana nabo fika kuleli lizwe likaMthaniya eMzansi. Abalapha ezweni likaMthaniya ngonke imithetho. Insizwa ney'ntombi zithi ikhathele yilabantu yakho ihlangene zenza into eyiwubumbano kanje. Sisekhona-ke lapha eWalter Sisulu Square endaweni okuse-Cape Town. La sosuka khona-ke bese iqhubeka njalo imarch ingene ngaphakathi eCape Town. Lapho khona umphakathi oseSoweto uzoletha khona i-memorandum kwiy'phathimandla zomthetho ukuthi ngabe zikhala nga sibheke kuyena umhla ka-30 June. Dunakithi kuyaphila mfowethu. Sesifikile bambala. Isikhathi sakhona sekunjalo. Abantu esibatshela namhlanje sekulinde kanjalo sesiphinde sahlangana lapho khona ngempela sihlangene ngokuthi sizolisana nehlamba sabantu bokufika namhlanje. Sanibonani. Sihlangene ngani namhlanje phendule khona ithi sise Klipspruit lana namhlanje sihlangane ngale ndaba yabantu bokufika lana bokuhamba futhi ngoba sebeyahamba. Kunjalo nje lento le ayilungana namapolitiki lento. Into yomphakathi wonke la eSouth Africa. Sihlangane ngokuthi sizohambisa memorandum lana eMroka Police Station. So ngokwenza izinto senza izinto ngehlelo elithize ukuthi asifune ndaba yokuthi wena uzokhankasa lana noma uzoyenza into engathi eyephathi akuyona ephathi eyama patriots lento. Ngicela sazeni lokho. Bakhalana abantu njengoba sebethi abantu bokuhamba abahambi njena yini le exaka abantu basemzansi ngabantu bokuhamba mfowethu awusibalulele nje uthini intsha noma abantu basemzansi yini le ebakhathaza ngalabantu? Bakhathazwa ukuthi amabhizinisi nangu sewathatha abantu bokufika athatha futhi abantu bokuhamba. Siphinde futhi sisho ukuthi yonke into esibhekane nayo manje uhulumeni ngathi sekegade bona ukudlula thina abanikazi belizwe. Asifuni umbango la, asingalibangi lelizwe elethu lelizwe. Nasoke. Suka ziholwa yiyo ke insizwa lapha enduna ebuya kwamanye ama-hostel akhona lapha eSoweto eNasini. Uyini uhola kwakoleni awusuka hayi hlonishwa Woza ngana. Sondela ngana.
Konakala. Siyakhala manje. Kuyona le mashi. Sisalinde uphakela umthakathi ukuthi asoba ingxenye yasojoyina. Uyeza kunjalo. Ukukhulela ngoqo wemashi. Lokhu shunyelwa ivumelelo wasibheka wona ngomhla ka-30 June. Kunokukhulela ngoqo wemashi. Esiyabona la. Ninjani ma? Sicela ukuthi sithi qaphu nawe nje phamba. Naso. Hayi abahambe sithi bahambe. Nithi bahambe mama. Abahambe. Yini banihlupha ngani? Hayi basihlupha. Basithengisela ukudla okubolile. Abantwana bayafa amazimba. Abahambe sikhathele yibo. Bayahamba bahambe. No my flag. Go.